Yebo sanibonani madoda ngiqolise ukungena emini kabhanje abantu besemsebenzini kodwa ayikho into engizoyenza ngoba ngila eDamini likaMakhanakhanda na kwi village kaMakhanakhanda khonto bengizozibheka la esigodlweni yabo kunabantu la esebeyidalela bengifuna ukubheka nalomfundisi lo bengifuna ukuchecka kahle lesigodlweni ukuthi uyinhlobo lo mfundisi lo ekuthiwa umpanza lo kade egxibhunyaza hayi sengiyithole zonke impendulo kuningi okuronke kodwa ke kancane kancane ngizolokho ngwaveza amafile as long as nje bengabe thinta abanye yabo kuningi okuronke engikubonayo ngomfundisi lapha yawe bandla lapha ya umfundisi umpanza kuningi okuronke kodwa ke bengingazele yena kuphela bengiphinda futhi ngizokhombisa abantu ukuthi project la seyihambe kangakanani. Niyakhumbula lo yamuzo phezulu lo ya nixole bandla kukude angithi phela ikhala abanezindle eziningi nakhe yaphezulu lapha ya ilo muze ngasho ngathi ngiyawakha ukuze makufika abantu bamakhanakhanda bakhona ukujabula bese kuba khona le ndle ngezansi enkulu futhi nayo futhi ngizozama ukuwalka ngifike ngakuyona while si online ngangishilo futhi nayo ngathi nayo futhi indlu yabantu bamakhanakhanda kuphinde lapha ya eceleni nansi indlu enethangeli kuhlaza nayo futhi phinde futhi nansi ya encane phezulu kuseyinto eyi1 uma unothisa kahleke ngapho uyabona ukuthi kunocingo kuyabiwa kushona phezulu kuyohamba phezulu nakho umgwaqo phezulu lapha ya ukubiya lapha kugudla ngezansi kwalo yamgwaqo ngenhla komuzi kuyahamba kubuya nansi imoto engihamba ngayo la ipake khona nansi ya yonke la site oyibonayo iyo nazi izindlu ezimhlophe lapha ya endala lapha ya kuzongena ilokhuzana iexcavate kugula yonke liyanto kunelokhuzana ezokwakhiwa lapha maduzane kune restaurants yokuthi bema befikile abantu bamakhanakhanda bakwazi ukuthola i-restaurants lapha ya iyo restaurant nje ezoba nje iyodwa itheqekelele mase kuzoba indlu kaMakhanakhanda kuzoba idamu leli likaMakhanakhanda in case bengabungazi ngasho ngathi ke kubalekile kuhlale bengabe kwakhiwa izinto eziningi libuye nedamu linyuswe mawuthi uyalibheka kuyabothi linyukile idamu ngapha linyukile impela ngapha uyabona amanzi agijima phezulu and kunomgwaqo ohamba khona la phezulu so nangapha uyabona ukuthi yili damu lokho leli laMakhanakhanda uyabona elaMakhanakhanda and uyabona futhi ukuthi nangapha kuyambiwa uyabothi liyahamba leli damu nanku lomgwaqo uyaphuma ngapha akugcini ke lapho eDamini laMakhanakhanda masibheka ngezansi ngapha ngasho ngathi lapha ehlathini kunetshe ekuthiwa iMakhanakhanda stone lapha ehlathini mangabe ulapho kunoMakhanakhanda stone nansi ivela ngekhona kancane lapha ya ngezansi kwehlathi ezihlaza iMakhanakhanda stone yitshe elikhulu ke leliya elingalingani namanye amatshe engavumelekile ukuya kulona ngilishuthe endelalitshe ke leliya nansi indlu yalo indlu ke le ehambisana noMakhanakhanda stone le ihambisana noMakhanakhanda stone kuzothi le ihambisana noMakhanakhanda dam kunjalo nje madoda ingangithi masikhuluma ngohambo la kamoya into ongeke ungifice noma sewukhali inyembezi ngihambile ngibonile ngizenzile wathinta ubhaka udakwe yini sewukhali inyembezi awuthi nje ngizama ukuthi ngeke ningisondele kancane lapha ya ngase endlini nasetsheni likaMakhanakhanda stone engibothi ngeke ningisondele kancane ngoba ngifuna wonke umuntu understand ukuthi makukhunya ukhimbhaka ubani angiyonto evisa nelala ivuke ithi izokhuluma ngento zasemazulwini angenzi nje leyo nto mina futhi angiyona lenhlobo echatha abantu ungathi mawucabanga mina nje uzwe kuthiwe abanye bethi inyanga ukhimbhaka mase ungicabangela ekuchatheni ungicabangela ekugcabeni angichathana ngicabana angilikhiphi igazi lomuntu mina igazi ngiyalihlonipha ngoba igazi lamandla igazi lamandla umuntu igazi lamandla umuntu yabo nansi ke indlu lendlu oyibonayo le eyaMakhanakhanda stone ngeke ke ngiye ngekuMakhanakhanda stone kodwa ke mawusuka kulendlu uhamba la wehle uMakhanakhanda stone nange evele kancane liyahamba lalitshe lize liyoshona ngale uyabona kudle nanti ucingo la linyuke njalo bese kuyoba iMakhanakhanda dam phezulu lapha ya ngivezile zonke lezindlu ivillage kahle le singasho sithi village ngibathembisile ke abantu bamakhanakhanda ngasho ngathi kunezindlu engifuna ukubakhela zona abazothi mabefikile angifuni bahlale ematendini
cha angifuni nje bahlala ematendini indlela engibahlonipha ngayo nangendlela abasezingeni nangendlela kuliwa ngayo nangendlela esikwazi ukulwa ngayo nezimpi zelwane angifuni bahlala ematendini ngasho futhi ngathi noma yinini makuthiwa kuza abantu bamakhandakhanda la ngiyohlala ngizobahlabela inkomo yabo so leyo nkomo le isuke ingeke ingene courtroom basuke bezoyosa bayibraye ngendlela yabo so ke into ezokwenzeka ke njengoba ubona nje le site le ngizokwakha ama price stand la yabo kuzoba i-buying area la kuzoba nama price stand amaningi azoba la nizobona nje yabo ama price stand amaningi azoba la kule area mawuqhubeka ke uza ngapha angithi uyabo lapha ya ile indawo ehlala stage nama parking okwamanje lapha phezulu mawuza ngapha ke sengiqalile ke nje ubabona manje nanka manje nezinhlabathi nazi ya sekuqalile kuyasuka lokho nathi foundation angikaze ngibone mina mangibuye foundation kumbe kwi-foundation engingangena khona umuntu angaveli mase kuthatha ukhonkolo ufakwe wonke phakathi kade nje la kwenziwa i-foundation yambiwa nge-TLB foundation njengamanje uyabona ukuthi kade benyusa yabo kuseyi-foundation ayabi indlu le kusazolevela lenhlabathi le kufaka omeshwaya kufaka oplastiki kufaka ukhonkolo kuyima kuzonyuka indonga zendlu so nanso ke le foundation yakhona buka nje ukuthi ingakanani buka nje la nje kuseyinto yangaphansi le yobubona ukuthi ingaphansi i-match center yakhona lokho kubonayo la ubona ukhonkolo ongene la ulingana nokhonkolo womlenze wendoda ende yabo lokho sukubona kuphezulu wena ukhonkolo ubusunyuka wanyuka waze wagcina lapha ya bewufaka mawushona phansi emningi kakhulu ukhonkolo angazi ukuthi ngene intandane ezingaki ebeyilo yithululile nje la kwakhiwa lento le foundation kuseyi-foundation already ngale foundation sengiyimoshile imali eza ko 160,000 ngale foundation le uyibonayo yabo sibala kumbiwa kokhonkolo kugijima intandane basetshenzwa kulandwa ama blocks bakha benza yonke into isihambile ke imali elapho ukhumbuleka ngiyona impatha mina ngeze ngixophe inyoni zakhayo la uyabo ubuthi uyalunguza ngale naka ama toilet akhona la yonke into ihlelekile la ngomunye lapha ekhoneni ubhizi uyaqonqotha naye uyabona ukuthi usetha ufish line wakhe iyo ke le ndawo lisuka lapha ya indawo la kuzohlala khona abantu abanomakhanakanda izoba nekhishi yabo izoba divided yabo okusho ukuthi izoba nama sections nje wodwa ukuthi section yalaba le usuka ama steps uye kule section yabo izoba neslab phezulu kusazophuma uvrandi bangapha khona uvrandi kuthiwa bazophuma la according to iplan yala uyabo phezulu mase kunyuka indonga kuzophinde kube neslab phezulu kube nelokhuzana ne top roof bese kuba nama umbrella phezulu uzobona bengabe sekuphelile uyabo uzobona bengabe sekuphelile mangabe kudlula lendlu uyoshona ngale nazi izihlahla ezinhle mawudlula izihlahla ushona ngale ngaphansi intaba leyo ntaba ke ibizwa ngeholy mountain udlula la uyoshona ngale indlela engena kule ntaba iqhamuka kulela side elikale ihambe ngemuva izihlahla zayo njengoba ubona ukuthi nazi izihlahla lezi eziqhumene neholy mountain mase kuzothi la kuzoba ke indawo la la ukuthi bengabe kunama events mase ke ama events abakule ndawo yonke le ndawo le so okusho ukuthi yonke le ndawo oyibukayo ake ngikukhombise kahle yonke indawo oyibukayo kusuka lapha nanti idouble vele kancane uyanyuka ubheka phezulu ngale uyanyuka udlula lo ya Jojo Tank kule yandle phezulu ubheka phezulu ujomba umgwaqo uyofika kule yantaba ephezulu le nansi intaba le ndawo oyibukayo nje yonke le ndawo indawo le uyibonayo indawo kamakhandakhanda yonke lo uyibonayo okusho ukuthi ke kukude la saya khona futhi ngoba kude la sisuka khona noma ungangibuza noma ingani abangibizi King Bhaka for nothing bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta uBhaka nje wena udake yini ukhumbuleke phela ukuthi ngingcwele ebhuqabhuqa imiza abafokazana ngotho lodwa likaMentshisi ngishiya ithuluzi khohlwa angihambi nalo ngilifice entsimini xa buxakile sazoshuba kusangenzeka noma yini ake sihambeke siye lapha yangqongqongqonqo emastepisini eDam lika makhandakhanda emastepisini eDam la makhandakhanda siyakubona ke manje ama stepisi eDam lika makhandakhanda
khona bezobona abantu ukuthi masikhuluma suke sikhuluma ngani. Yabo kubalekile phela ezinye izinto siveze. Mina ngiveza yonke into mina. Angilingani nabo. Kodwa ngiphila nabo, ngilingani nabo. Yes. Njengoba ubona ke nje la. Njengoba ubona nje la. Ilona idamu leli. Ilona idamu leli. Ingaphakathi la. Lesa sicapha lesiya singenele esigodlweni njengoba usibona. Singenele esigodlweni lesiya. Mawuphuma esigodlweni uzokhumbula ke lapha eRocky Ridge nakhona ikhona indawo eRocky Ridge ecishe ibinshi. Ikhona indawo eRocky Ridge ecishe ibinshi. Njengoba ubona nje. Njengoba ubona nje ingaphakathi la. Ingaphakathi la. Ingaphakathi la endlini kamakhandakhala kusho ngathi nje i-reception yakhona le. I-reception yakhona le endlini kamakhandakhala ngaphakathi ingaphakathi la. Yabo akuhlali umuntu ukhumbula akuhlali umuntu la. Ila nje ipower ihlalela khona nale iphumula khona singekho siseThekwini mase kuba ilesi yasicapha lesiya esingenela ngale. Singenela khona ke esigodlweni ilapha la ngithe siyakha khona. Sesiyasuka ke la sizongena ngapha siyaphi ke manje sesiye eDamini ke. Mawuye eDamini awuthi ingqwambi la. Khumbula kuthi ingqwambi lona idamu lepublic leli. Uthi ingqwambi lokubhalansa ngetshe. Nanka ama steps akhona uyabona? Nanka ama steps akhona. Nanka ama steps akhona. Mawuze emanzini nje uyehla wehla ngama steps nanka ama steps akhona amadlela esihlahla. Nanka ama steps akhona nanka wafika emanzini. Semanzini ke la. Yilo ke idamu leli. Yilo ke idamu leli. Uphakathi manje uphakathi inside. Yilo ke idamu leli. Yabona nanti angifani nabo kodwa ngiphila nabo. Mawungena eDamini awuthi ngingene kancane. Babethi khonani. Babethi bayasaba. Nakho ilona idamu lamakhandakhanda leli. Yilo leli. Lingaphakathi la. Nanti. Idamu lamakhandakhanda. Yilo leli. Nanti. Mawusuka la uyanyuka. Uyabona ngihambi ke ngedwa vela ubangihambi ngedwa nami. Nami phela ngihamba no other half. Ahlale bebuza king phaka unayo other half nansi impendulo. Yes. Ukhona. Uphi nango. Hayi nami ngihamba nomoya wami. Nami ngihamba nawo umoya wami. Ubuye base ngenza yonke into. Yabo ubuye usabe kodwa umoya wami. Ubuye ube strong umoya wami. Oh moya wami. Ngihamba nomoya wami. Suthi uphuma kule yandlu leya. Wehla ngama steps wehle usuphakathi eDamini. Nakho. Kunento eyindiza yonke ezikanjeni eDamini nasi. Yandizwa eDamini nje kanjiya. Kunento eyindiza nje zirawunda kanje eDamini. Oheshana nezinyoni zakhona mangihamba nje ziyehla zithi uthingo lenkosazana yila liphuza khona ke la. Masikhuluma ngothingo lwenkosazana. Hayi lalela mfethu lapho ukhona uyathanda uthandi ngeke mfana ungenze fokhona. Tshelani zonke lezi zinyoni ezingagcwala ukuthi uking bhaku kada ngeke imenze fokhona. Gcwale ngiyakufakela. Ngeke imenze fokhona. Yabo khumbule sinane intaba ezingenhla. Yabo ngangishilo ngathi i-village kahle le. Hayi ukuthi imize u3 noma u4 yahlukahlukene. Lapha ngenhla yimi owakhe kanje yaphezulu. Le ndlela endelayo yimi, lezi engapha yimi, zonke yimi. Angikhulumi ngalomuzo kuRocky Ridge, ngikhuluma ngala. Intaba nazi yaphezulu okusho ukuthi mangifuna ukusebenza entabeni angiloko ngihamba ngijukujukule nansi. Mase siba neyethu intaba. Neyethu intaba suka nini madoda igama ngubhaka. Sineyethu intaba. Ekuthiwa imakhandakhanda Holy Mountain ingapha nansi ya. Okusho ukuthi leya ndawo nje angithi indawo leya esiyakhayo ezoba mnandi ibe nama umbrella phezulu na yonke into ingoba ngemumva kwayo kune Holy Mountain izophinda ibe namakhishi. Hayi makuthiwa kufikiwe athi omunye umuntu angidlanga mina angenziwa langa mina la ubekwe khona kuzoba nemini kitchen. Nemini kitchen la ubekwe khona. Kuzobe kune mini kitchen. Leyo mini kitchen uzenzela wena. Self service. Ungangibuza noma ingani. Bengizobheka into ezimbalwa. Mangibheka ke
ngezinga elijulile ngingena eDamini mase ngena kuloya minyango uyabona ke bangiphuma kuloya minyango ngiphuma nginezimpendulo zonke gcwala ngiyakufakela ingakho la ukhona madoda kubalekile mawunomakhandakhanda makuthiwa siyahlangana awuzafika madoda inyoni zezulu sezibonile ukuthi hayi sekhona inkosi yaso zafika inyoni zezulu nasi sayibonile ukuthi hayi sikhona inkosi yazo zavele zafika inyoni zezulu madoda awu dlalani bafana bami dlalani angazi noma uyazibona yini kuyandizwa ke manje sengikhona phela zisathuka ukuthi hawu ubaba usefikile nazi inyoni zezulu ziyadlala manje play buya nawe siyadlala manje inyoni zezulu ziyacelebrate ukuthi sikhona inkosi yaso ziyacelebrate nazi inyoni zezulu wena ocabanga ukuthi nazi zidlala emini kabha nazi ziyadlala manje nazi suwali madoda kama kubhaka isibongo wakanzama bathi ngihlambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta ubhaka uDakwe yini ingcwele ebhuqa imizi yabafokazana ngotholotho likamentshise thulula ngihambe nalo ngilifica ensimini nqama uxakile kusazoshuba kusangenzeka noma yini wena onyanya foko fike ngizwe ngempatha mina masithi idama elingasho ubusika nehlobo nanti angiwathatha amashansi okusho ukuthi mangidila nawe ngithi wrong usuke kudila nawe at your own risk mangidila nawe ngithi wrong ngisuke ngikutshela ukuthi wrong ngisuke ngingasadlali ngempela ke lapho fangabe ngithi ayikho into enje ngithi khona into enje hayi lapho ngisuke ngineqiniso la ngisuke ngingasadlali ngempela uyabo ingakho nje ngisho ngithi konke lokho engikukhombayo ngikhomba ngoba vele inkosi emhlabeni ngindodana kaNkuluNkulu emazulwini njengoba ubona nje ukuthi yonke into masesifikile kuyacaca ukuthi sikhona lapha kuyasetshenzwa ngapha idamu ngapha nisemakhaya ngapha ninezimpi enilwayo sewuzamile ukugadla ngendlela yakho ngiyakutshela nje ngithi indaba yemimoya inemfihlakalo ngeke wonke umathibethi bana azokhuluma ngendaba ethinta imimoya inemfihlakalo phakathi ingakho ngithi lapho ukhona qinisekisa ukuthi uyangithinta kwinamba 0798130260 uthola umakhandakhanda ukuze ube ile family esiyona masile family umakhandakhanda awunazo ingqinamba ngisho kahle ngoba ngikhona la eDamini na kwi village kamakhandakhanda ngisho kahle ngeke ngiwaqamba manga alikho ilanga engathiwa sekuthiwa enza ingqinamba mhlambe sekuthiwa kunomuntu okumele afe namakhona umuntu ofayo namakhona umuntu ogulayo cha i1 ingqinamba esinayo kamakhandakhanda phela ayikwazi into enamandla ingabukhona ingqinamba khohla baba ngisho noma ufunda esikoleni ingqinamba yakhona ithi kumele uvuke noma kuthiwa kumakhaza angakanani uhambe esikoleni mawuzobuye uthi hayi namhlanje ngimakhaza ngiye esikoleni namhlanje ngiwashanga izola khohla ngeke uzolunga esikoleni nasemsebenzini futhi ingqinamba ithi kumele uvuke uthanda ungathandi uhambe emsebenzini mawufika emsebenzini ingqinamba yakhona ithi muhloniphe umphathi wakho noma ucabanga ukuthi uyabheda ngoba ekugcineni uzomotivate ukuthi le mali oyiholayo uhlala uyihola awulwi nomphathi ingqinamba once waqala emsebenzini wazithola sewulwa nomphathi sengasakhulumisana nomphathi iyaqala ingqinamba yokwenza imali kancane uzogcina ungasayenza imali once wayithola ukuthi akuvukeke kuseni uke emsebenzini uyancena kancane uzogcina uba negama elimbi emsebenzini slowly imali izophela so engamakhandakhanda ingqinamba i1 aziziningi ngqinamba into ekumele uyenze shosho ukuthi makuthiwa sihlangene masihlangana ka4 onyakeni at least wena attenda noma ikabili uma ngabe uzoba nomakhandakhanda uthi ufuna umakhandakhanda awusoze wahlangana masihlangene hayi ufuna ungawuthatha umakhandakhanda ngoba iyaqala ingqinamba ngaphandle kwabantu abaphesheya kwezilwandle abantu abaphesheya kwezilwandle kuya understand emazulwini ukuthi banezingqinamba nabo uma ngabe kumele bese ingakho kunendlela ekusetshenzwa ngayo nabantu baphesheya kwezilwandle wanje wabaphesheya kwezilwandle noma waba kulamanye amazwe ala eAfrika kusekune kodwa mawuse South Africa ingqinamba ithi masihlangene nawe fika ngeke kufike zonke izikhathi makuthiwa sihlangene kodwa
uma ufikile your presence isho ukuthi uzolanda amanye amandla, isho ukuthi uzokhombisa ukuthi umakhanda wakho ukusebenzela kangakanani lapho ukhona. Kodwa mawuzogoloza uthi hawa ngiyilapha nginani nani, umuntu ogolozayo ungawuthatha umakhanda. Tshalwa yimini ukungibhaka ngoba ngila. Ungathi ufuna umakhanda mawazi kahle ukuthi wena ufuna wona, masihlangene awusoze wafika, ungawuthatha umakhanda ngoba izokuhlula ingqinamba. Kodwa mawuthi hayi king enyakeni ngingazama mina makuhlangene at least ukufika noma ikabili onyakeni oyi1 sihlanganeni ngithabatha kuvuselelwe, hayi uright ke lapho. Ngoba asisho ukuthi hlaba, asisho ukuthi kunezinto ekumele uzenze, asisho khonto ozozibona, sithi kodwa uzonqoba. Kodwa enzani wena? Enzani wena? Noma ikabili. Uma ngabe uzothi hayi mina lo ngawuthatha umakhanda angikho ngibhaka noma ngeke ngiye ngibhaka, hayi fokofo. Fokofo ingqinamba yakuhlula lapha. Yakuhlula ingqinamba. Yakuhlula ingqinamba asinyukeni siye phezulu. Sinyukeni siye phezulu. Akufanele mawumuntu uhlulwe ingqinamba. Akufanele mawumuntu uhlulwe ingqinamba. Mawumuntu ufuna inqobo ingqinamba. Ingakho abanye baze bagcine benikwa ingqinamba kuthiwe la ngaphandle omunye kuthiwe uyohlukumeza abantu, omunye kuthiwe kuyogula izingane zakho, omunye kuthiwe sifuni leyonto. Phela mina ngiyinkosi emhlabeni, ngiyindodana emazulwini. Noma ungakholwa uthi uyabaleka uyokholwa, noma ukholwa, kubalekile ukuthi enyangeni eyi1 mawusonta at least amasonta u2 uwayile esontweni. Ngeke uthi uyasonta baba iqala inyanga iziyophela awuyile esontweni, ngengekho leyo. Ngengekho leyo. Kuphela unyaka wena ubungaye esontweni kodwa uthi usonta lapho, ngengekho leyo. Ingqinamba nje yokukholwa, mhlawumbe abanitshela abafundisi bene emasontweni. Ingqinamba yokukholwa ithi fike esontweni, uma sekunikelwa esontweni kucelwa ngoba usula kuleli sonto anda lobuholi, nikela nawe. Nikela nawe. Uma ngabe unikelwa isibusiso esambisana nalomholi obekelwe yena sizokwehlela phezulu kwakho ngoba nawe uyanikela. Kodwa bengabe uzothi wena uye esontweni wena kwasha kwacima wena kodwa uthi ukhola la uyasidakelwa, into engekho leyo. Phela yikho bafethu into ekuthiwa ayinangqinamba yakhona. Umehluko ifuna ubuzisise ukuthi mangingena la ithini ingqinamba. Noma kuthiwa usonta kuphi baba, ungasonta kubapostoli, ungasonta kwabasindisiwe, ungasonta kolehanyana, ungasonta echibini kuthiwa yini St John's, ungasonta ebandleni lakaShembe, ungasonta noKingBhaka, ungasonta noKikenBhoboza abayikelemu, kodwa okusalayo ingqinamba ithi you must attend. You must attend. If wena uthi you are not going to attend, oyibo kahle wena phuma apha sikwazi, ya attendwa la, ya attendwa. Umehluko ngeke kwa attenda wonke amasonto, hayi ikho into efana leyo. Yisonto attend. Mangabe sekuthiwa attenda Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, sekuyimkhuba ke leyo yangaphakathi la usonto khona. Ayisahlangene nesibusiso, mhlawumbe nenza ama practice, mhlawumbe niyamotivateana ngolosine, mhlawumbe ngolosithathu niyaphuma nievangelini noma niyoshuma abantu, sekuyimkhuba yaleli sonto. Mina ukhumbule mangikhuluma ngikhuluma ngelevel ephezulu kakhulu ukuthi ngokwasemazulwini you must attend. Uma futhi kwenzekile wanga attend kuleli sonto, akufanele usatshise ukuthi hayi indaba ungazange cha, phela you've got something else to do in your life. Ubumpintshekile wangakwazi ukuyenza. Kodwa ngelilandelayo isonto you must attend. Ngonjalo nakula kwipower kamakhanakanda ngeke kugoqe mina. Uma sihlangene 16 December siyahlangana. Siyahlangana. Khona abantu shem abangalova abangaphutha uNkulunkulu wami akabalwele nami I can do whatever it takes for those people. Abangaphuthi noma kuthiwani. I know them. 16 December sobe sihlangene ayike la. Sobe sihlangene 44 Rocky Ridge. Njengoba ngenza le video ngila. Kusasa njengoba kuumgqibelo sithi isabatha ngizobe ngenza ivideo ya Rocky Ridge. Eyalale kusasa kuza umgqibelo eya Rocky Ridge. Khona uzobona ukuthi ngiyinkinga engakanani. Yonke okudlala mina. Noma ngingathiwani
angiyona into yokudlala yonke yokudlala ingakho noma nje siza la even abantu bala kade bengibuza abantu bala bethi Kingbhaka ninemoto ezingaki cha abantu afuna uqamba amanga uNkulunkulu uyazi emazulwini le nje yabo le yabo ibhaliwe futhi ukuthi manje ke la uyabo le akuyona imoto ihamba mina ungaze ungikreme ngale le ihamba lo sisi lo phenduka sisi bakubona le yalo sisi ngisho ithengwa yathengwa inesigqoko yathengwa wapresenta ngesigqoko somhlovukazi lezi ezitraditional le njengoba nje angikwazi ukudriver yena nguking phela mina uQueen uyo driveryo uye kade ihudula yonke le ndlela ehudula yabo mina ngihlele eceleni ngemuva yabo ngirelaxele ngiphuza ilokhuzana into ezibandayo ngemuva uyena uyihudulayo nangu yabo so njengoba ubona ukuthi lapha yakhiwa lapha enzansi as you can see nakya yakhiwa lapha enzansi nansi indlu yamakhandakhanda stone makhandakhanda indlu yamakhandakhanda dam nansi makhandakhanda dam ubuthi uyaphenduka ngapha nansi indlu nakhona yamakhandakhanda uthi uyaphezulu ngenhla nansi futhi umuzi loya umakhandakhanda uthi uyajikuza ngapha nangu uJojo Thenko green ziyakhala uthi uyabheka phezulu nansi izindlu ezamagadi house lezi ezinye ezamagadi ngithi phela la kuyagadwa yabo kuyagadwa bese ukuthi abanye ke abasebenzayo bahlala kulezi khona abasebenzayo la abamanuku kakhulu abamanuku abathi mabekhathele balale nawo amabhuzu kade besebenza mawumbuza athi sikhathele le contract ihlala kulezi hayi amanuku hayi yonke but ababili abathathu so nje bahlala kulezi lapha lezi zimhloshana lezi into eyodwa yonke ke loyibona yonke le into eyodwa yonke le into eyodwa ubona into eyodwa yonke into eyodwa yonke le izizophathwa ngapha ke baba yini ngiyanthanda ngizonibona kusasa ngomgcibelo ngizonikhombisa ke futhi lapha ya njengoba sinegaladina ngomhla ka16 ngizonikhombisa ukuthi imaphi ama renovations esesiwenzile ke lapha ya eThekwini since sinegaladina. I'll show you by tomorrow. Thank you so much. Bye bye. I love you all. Without you I wouldn't be a Kingbhaka that of course I am today. You made me to be the Kingbhaka that I am. So I wish God will take care of you wherever you are, no matter what mistake you made in this universe, no matter what challenges now, then they seems to conquer you. Then from now going forward, you are the one who's going to conquer all your challenges that you might face with, because now we are together as family. Thank you so much. I love you all. Bye bye.